inkinga esazenza Kungani esagula. unganginikezanga? Ubusazoyenzani kuqala? Ubuzoyidecorate noma uzoyiqhola ngeperfume lo manje? Ngoba phela bekufanele unginikeze imali yami, angithi imali yami leyo. Hayi baba. Funa ngikugqeme mina, funa ngikugqeme mina ukuze ukwazi ukuzwa. Sukuma ungigqeme. Funa ngikugqeme ukuze ukwazi ukuzwa. Ngigqeme. Mina funa ngikugqeme ukuze ukwazi ukuzwa ngoba ayikho lento yakho. Ngigqeme, iyona ndlela yokungibonga leyo. Funa ngikugqeme ngoba ayikho lento yakho. Oyenza ngayo. Funa ngikugqeme ngoba ayikho lento yakho. Ngigqeme. Wasenzisa malini 50 rand? Impondo wena. Engingakuthandi kwenziwa usizi. Usizi udle imali yami. Awusumdinelwa ngale ndlela ukuthi nje usonqane nokumbingelela. Ngeke ngikwazi ukuthi ngize ngibingelele ngoba ngesikhathi edla imali yami akazange abingelele. Udle imali yami. Yena uyodla imali nendoda yakhe. Ingakho-ke akanaki nje ngoba vela angithi yonke imali ufuna ukuyidla akanaki. Iyona phela into eyinkinga, angithi akanaki ngoba yonke imali ufuna ukuyidla. Angithi awufuni ukukhuluma nami. Ngitshele bani ukuthi angifuni ukukhuluma. Angithi awufuni ukukhuluma nami. Kunaloko uvele ungisazazela, angithi uvele ungisazazela ngendoda yakho. Ngoba yazi ukuthi ngihamba ngey'nduku. Angikaze ngikwenze lokho. Angiguli. Ukugula nje Phela ngalimala ey'nyaweni hayi ekhanda. Kuyakuhlanganisa lokugula kwakho. Ngalimala ey'nyaweni hayi ekhanda. Uyagula. Sanibona. Balandeli uSibani Media. Ubonga leni maziyo bafowethu wakwaMkhize. Ngaphansi kweSibani Media. Uthanda ukubingelela abafowethu nodadewethu nomkhulu nogogo nobaba nomama. Bafowethu ayikho into engijabulisa njengokuthi kulezi insuku bafethu ama-calls indlela eningifonela ngayo. Nibonga nincoma umsebenzi wami uthi muhle nabafowethu sisebenza nabo. Kuyangithokozisa lo bafowethu kodwa ngeke uze ube muhle umsebenzi wami ningekho. Ubuhle bawo inini abafowethu enisikhocha ukuthi yenza kanje u1 no2 ungawenzi ukuze kube right. Ngithanda ukubonga kakhulu lapho bafowethu. Bafowethu sibhalelwe ubaba la. Ubaba uMthembu. Ubaba uMthembu ube nenkinga la. Ubesebenza ngathi bese sebenze 20 years. Kwenye inkampani esingesigagule ngegama. Walimala ubaba uMthembu emsebenzini. Kodwa ke njenge ngichaza ukuthi angithanda ukuchaza kakhulu isitori somuntu. Bengenza ama-highlight nje. Uyena ozobe sechaza ubaba uMthembu ukuthi kwenzakalani esilimele emsebenzini, kwenzakalani. Ngiyabonga. Baba uMthembu. Yebo baba. Unjani baba? Ngiyaphila unjani? Ngikhona baba. Yebo. Ubonga lo wamkhize baba obumfonelile. WeSibani Media ngizocela nje ukubingelele ababukeli emakhaya beSibani Media. Uzichaza ukuthi ubani wakabani. Yini edala ukuthi ufike la kwiSibani Media? Ngiyanibingelela babukeli. Mina ngubaba uSicelo kaMthembu. Into engibhalelisile ukuthi ngize la kaSibani Media ingoba kunodaba la olungiphethe kabuhlungu. Nginenkinga la yokuthi ngalimala emsebenzini. Bekade ngisebenza bese ngino 20 years ngisebenza emsebenzini. Emsebenzini ngithe mangilimala kusho ukuthi bekunodadewethu obekuyena bekade ngizama ukugqiqa naye ezama ukungisiza. Kusho ukuthi ukungisiza kwakhe udadewethu ngendlela bengisiza ngayo bengihamba izibhedlela, ngihamba zonke izindawo, ngihamba nanokuthi ngikleme imali. Emva kwaloko udadewethu ngokuthola kwami ngoba bekade ngingazi ngoba uyena umuntu obenza mina ngizihambela manje ngeinduku. Angikwazi ukuhamba kukahle kumanje. Ngizihambela ngeinduku. Udadewethu into ayenzile ngithole ukuthi udadewethu kuthe mangabe sekuphuma imali. Udadewethu ngoba mina bekade ngingakwazi ukwenza izinto eziningi kanti uzothola imali. Lezi imali aseyitholile wavele wenza umhlolo. Udadewethu wakwazi ukuthi athathe lezi imali yena wahamba wakwazi ukuthi azenzele impilo engcono. Mina ngasala ngiyihlwempu. Kumanje ngiyahlupheka nje. Kumanje ngiyahlupheka nje ngisengisizwa abantu abawomakhelwane. Udadewethu uphila impilo emnandi
imali ayithola yayi-1.2 million imali ayithola emsebenzini. Kumanje mina ngisele ngiyahlupheka. Into engithukuthelisa kakhulu ukuthi udadewethu ushadile, uhleli nomndeni wakhe, badla kahle, mina ngihleli ngingedwa. Bese sisele sisobabili naye. Njengoba besele sisobabili naye, bengazi ukuthi uyena muntu ozokwazi ukuthi angibheke. Kodwa manje kubuhlungu, uvele wathatha yonke into eyimali. Ngasala mina ngisele kanje. Ngondliwa manje umphakathi. Udadewethu usehlele endaweni yabantu abazidla izambane likapondo ngaleyo mali yami ekufanele ngabe uhlenga mina ngayo. Kufanele ngabe usiza mina ngayo. Ikona okubuhlungu okungithukuthelisayo, njengoba nje ngize ngacela abantu abazokwazi ukuthi bazongikhulumela ngoba ibuhlungu lento le angenze yona, futhi ngithukuthele. Ngendlela engithukuthele ngayo, ngisho umyeni wakhe uyazi ukuthi udla iy'thukuthuku zami. Iy'ngane zakhe zidla iy'thukuthuku zami. Mina ingane enginayo kumanje ngiyabhadanisa ngayo, bona kodwa badla iy'thukuthuku zami. Yingakho ngize ngacela ukuthi kube khona abantu abazokwazi ukuthi befike bezongikhulumela, bakwazi ukuthi batshele izwe lilonke ukuthi ngiphila ngaphansi kobuhlungu obunje. Yiloko njengoba ngicelile ukuthi ngizobikelelwa lolu daba. Oh, hayi ngiyakuzwa baba uMthembu. Mhlambe ngibuze nje baba. Wawusizwa usisi umama mhlawumbe wasekhaya bengekho yini? Umama wasekhaya washona. Washona umama wasekhaya. Ngasala ngoba uyena muntu engangazi ukuthi uma ngabe kwenzeka izinto ngazi ukuthi ngizosiza yena. Ngebhadi washona ngisanda mina kulimala. Naye-ke waseyashona. Emva kwaloko ngase ngiyasala-ke ngoba vele abazali abasekho. Washona naye. Ngase ngiyasala ngazi ukuthi ngisele nodadewethu kanti ngisele neqola. Ingane kanti ingakanani yona, noma mhlawumbe umama vele uyile nhlobo esile wayi overpower ingane ngoba wena nakho ungakwazi ukwenza lutho? Ingane ineminyaka ewu-16. Esikoleni iyaqeda manje. Ingane ayikwazi ukwenza lutho ngoba ihlala nami, kodwa uyakwazi ukuthi enze uma ngabe ukuthi izohola leyo mali yeqolo, ngoba uyena ohola leyo mali yeqolo futhi. Uyafika ngoba ihlala nami. Afike athenge lokhu okuncane akuthengayo okungekho, ngoba nalo myeni wakhe akafunanga ukuthi iyohlala naye ingane. Ihlala nami ingane, sihlupheka nayo. Manje uma umbuza uyaphendula athini yena umama? Into ehlangene nami uthi akayifuni. Uvela ngitshela into ehlangane nami akayifuni. Kanjani pho iholela ingane eqolo ngoba phela cansi ifanele ngabe mhlambe uma uthi walenza-ke ikhadi, ngabe wayibhalisa-ke ikhadi libe senganeni, kube ingane eziholela imali yayo. Ukwazi kanjani ukuthi aholela ingane kodwa engasayifuni into ehlangene nawe? Imali phela iza kuyena. Ingane iholelwa uyena imali, ukudla okusuke kuthengiwe ngaleso sikhathi kusuke kuza ngala ngakuyena. Mina into esingisiza manje, ngizamile ukuthi ngiyobhalisa i-temporary grant. Ngenhlanhla uhulumeni wakwazi ukuthi angi-understand, ngabhalisa i-temporary grant. Ingane-ke manje isiza ukuthi ngithola lo temporary grant ye-disability. Iyona-ke into ekwazi ukusisiza nengane. Imali kodwa mayihola uyiholela yena. Kumanje yena nje njengoba kuzoholwa iqolo nje, imali kuzobe kweyakhe. Kuzobe kweyakhe imali. Uzidlela yona, uzicemezela nje, kodwa still usathathe lo 1.2 million wakwazi ukuthi ayowudla futhi. Eyi baba, ngoba phela nayo imali yalentuzana kwayona, imali yempesheni ayikho,
imali yeqola ayikho yabo nje kunzima ngoba phela ingane ingane inhloboni ingane umfana intombazana umfana. eyi umfana futhi uyabiza fabe nezinto zokugqoka ingane zamanje asayifuna ukugqoka asafuna ukugqoka kwaphepha seyifuna ukugqoka izidolo ezisile into ezibizayo Eyibizayo. zikutshela ngo-3 line ophaqo Ingane kumanjena nje kungcono ngoba iyakwazi ukungi-understand-a kancane ngoba iyabona ukuthi ngiyaphatanisa. Iyakwazi ukuthi im-understand ubabayo ngoba iyambona ukuthi uyaphatanisa. Ikona-ke lokho kokungisizayo ngoba siyakwazi ukubonisana nayo endlini. Ngiyitshela ngithi mfana wami kumanje uyabona ukuthi kunje asizame kanje ikwazi ukuthi ingilalele. Yena kodwa nje uzidlela ngale. Unako konke ngale mina ngisele nengane ngale. Oh, baba Mthembu ngiyasizwa isitori sakho sinzima baba. Sinzima kakhulu. Sizamile ukumthola usisi baba Mthembu. Noma kade enqaba. Benqaba. Yena ukuthi eze la kuthina. Ngoba ubuzile ukuthi usimisaphi. Kwagcina kuphoqa ukuthi hayi fanga ngimchazele kodwa kumchazela kwami nakhona fanga ngiqamba amanga. Ukuze kwazi ugcina afikile azochaza ukuthi kwenzakalani wenze njani ngemali. So ngizocela ubhudi lesisebenzisana nabo basilandelene emotini baba. Yebo. Yebo. Ngingajabula impela mengeza azochaza ukuthi imali kwenzekani ngayo. Babukele sibane mithi. Sacela ubhudi asilandele umama lapha emotini. Ngesizwe ukuthi kwenzakalani ngempela ngemali yababa. Ngeke ukuthi umuntu ohamba ngeinduku uhlala nengane 1.2 million. Umuzi ahlala kuwona. Asithanda akatha uthe ngicela ukuthi ubaba ucela ngawushuthi. Kodwa isimo sikuwona asithokozisi bafowethu. Asithokozisi kakhulu isimo uma ungabuka isimo somuzi. Ungathi lo baba uqamba amanga ukuthi wathola imali engaka. And mengafika basemsebenzini babona ukuthi lo baba uhlala emzini onje angazi bangathini. Bebe bamnikeza imali engaka. Esesebenze 20 years. Egcineni udla imbuya ngothi. Usezwasiza uhulumeni ukuthi azathola impesheni. Kunzima bafowethu. Mhlawumbe uma kukhona owenza leyo nto noma mhlawumbe ucabanga ukuyenza. Sicela singasicabangeli nini thina sodwa bafowethu. Cabangela umnikazi wemali. Ukuthi nayo uyayidinga kunezinto ezibalulekile afanele abe yazenza ngemali. Okay umsizileke. Angabe phela siyithatha yonke imali ubaba angasani nalutho. Ngiyabonga bafowethu sawulanda umama emotini. Siyabonga. Babukule sibane mithi. Sesimcelile umama emotini, umama uXaba. Wafika ngapha phakathi kwethu mama uXaba njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi mama. Njalo ngeke ngachazela mama. Ubonga lo kaMkhiza ngaphansi kwesibani media. Nginqenile ukukutshela iqiniso. Wangibonela ukuthi ngathi ukuhamba nathi awukufuni. Sibhalelwe ubhudi noNcantu yamasa. Umazi laphi ma? Okay. Sibhalelwe ubhudi la baba ngimini baba uMthembu. Wathi kunenkulumo afuna ukuyidlulisa kuwena. And akekho right. Akekho right ngendlela awekhuluma ngayo efonini. So ngizocela ukuthi baba uMthembu akuchazele kodwa before akuchazele ngizocela uqala ubingelele ababukeli emakhaya uzichaza ukuthi ubani ngabani. Sanibonani babukeli emakhaya. Umama uXaba enikhuluma naye kuSibani Media. Siyabonga ma. Baba. Yebo. Nangu sisi usefikile. Yebo. Mhlawumbe ungakusho lokho okungakuphathi kahle okwenziwa usisi wakho. Yebo baba, engakuthandi kwenziwa usisi. Usisi udle imali yami. Awusumdinelwa ngalendlela ukuthi nje usonqane nokumbingelela. Ngeke ngikwazi ukuthi ngize ngibingelele ngoba ngesikhathi edla imali yami akazange abingelele. Udle imali yami. Ngalimala. Uyena ngiyavuma uyena bengihamba naye.
sigqiqa indlela ebesigqiqa nazo. Kodwa manje usedecide ukuthi uma sekuphuma imali akwazi ukuthi adle imali yami. Akangitsheli futhi. Mina ngibona ngoba naku sengithola ukuthi kuney'mali ey'phumile. Sengitshelwa ukuthi kuney'mali ey'phumile. Yena uyafihla, akangitsheli. Ukuba mhlambe ungitshelile, ngabona-ke mhlambe enginikeza noma mhlambe ngisho ngathiwa mhlambe benginika 1,000. Akho kwa-1,000 engilitholile. Yena uyodla imali nendoda yakhe. Ngikhohlwe ukubuza la baba. I-cellphone banking awuyenzanga yini mhlawumbe ubone ukuze na ubone phela ngalesi sikhathi kureport imali ingena. Awuyenzanga kwenzakalani? Ngesikhathi mfethu kwenzeka zonke lezi zinto bekungekho ukuthi kungenzeka zonke lezi zinto zoma-cellphone banking what. Lapha mina bengazi ukuthi masihamba ngihamba nomuntu engimthembile owasekhaya. Ngazi ukuthi lo muntu lo sizelwe naye uzokwazi ukuthi angicabangele. Kanti yena akangicabangeli ukuthi angisize, ungicabangela ukuthi angileqe. Iyona into eyinkinga, yena ubengicabangela ukuthi angileqe esikhundleni sokuthi angicabangela ukuthi angisize. Iyona into eyinkinga leyo. Ukuba wayengicabangela ngaba angikho kulosizo engikulona. Ngabe ayikho inkinga enginayo njengamanje. Ingane yami ngabe kwayileyo mali yeqolo iyakwazi ukuthi iyithole. Ngabe njengamanje ngiyakwazi ukuthi ngikhululeke ngazi ukuthi kunemali eyi-M engazi ukuthi isegameni lami. Kodwa yonke leyo mali isegameni lakhe nomuntu wakhe. Mamxaba. Nangu baba ekhuluma. Molo Sicelo. Molo mntaka baba. Yebo. Ngisacela ukubuza baba. Sacela ukubuza mntaka baba. Ngesikhathi ugula ungakwazi ukuzenzela lutho. Ubani owekusiza, ubani owekunakekela? Wena. Ngangithatha inani ngihlanganise nani ukuze usizakale. Noma ngabe kuthiwa khona obukade ukwenza bengeke kodwa kuze kuyofika kuleya mali. Sicela mntaka baba. Uyazicabanga indlela Ngaphandle uma ngabe kuwukuthi wa-calculate ukuthi imali sifike kumalini ku-1.2 ayizange ifike leyo mali. Akukho engingakwenzanga ngawe Sicelo. Yebo ngiyavuma. Yebo ngiyavuma. Akukho ongakwenzanga. Ubukade ungisiza. Bengisiza wena impela. Kodwa akwazi ukuthi sengaze kufike kuleyo mali ukuthi usungashaqa yonke imali. Isho ukuthi wena ekucabangeni kwakho ucabangile wabona ukuthi nansi imali engingayithatha kulo 1.2 ubungawuthatha-ke noma ngabe u2 imiliyoni ulithathe lonke ngisale mina ngiyihlwempu. Wesicelo. Iyona ndlela obona ukuthi iyona ndlela e-right leyo ukuthi ungilethe la uzokhuluma nami la. Phela ayikho indlela ebengizokwazi ukukhuluma ngayo nawe ngoba uma ngabe ngifuna ukukhuluma nawe ucasha ngomyeni wakho. Yinini la ngangacasha khona ngomyeni wami? Ungithi uhlezi ucasha ngayo. Ngesikhathi uqala nje udla imali wawucasha ngayo. Chaza ukuthi nini la ngayengacasha khona ngomyeni. Ngesikhathi uqala ukudla imali ubucasha ngayo. Mawami. Oke wathi ubaba la. Uyathi mayefuna ukukhuluma nawe ngazo lezi indaba. Wena umtshela unaso isikhathi sakhe. And wabolela nokuthi unengane yomfana lengane yomfana iholelwa wani iqolo. Nganoma kuyiqiniso lokuthi ingane iholelwa wani iqolo. Igane iholelwa yimini iqolo ngoba bengakakwazi ukuthi iholele. Kodwa futhi ngiyayihola imali yayo ingane nginikeze. Mhlamba awukwazi ukuthi uthathe ikhadi lihlale ngababa noma lihlale ngasenganeni. Kodwa ngicela ubaba oright. Mhlamba mayingena ke imali ingane ihambe yokhipha imali ngobaba ngathi kunzima nokuhamba. Into besingakayinaki-ke leyo ukuthi sikwazi ukuthi siyishintshe imali sibuyisele ngakuyena noma sibuyisele enganeni. Kodwa nje imali ingakho-ke ngiyayihola imali akanaki nje ngoba vele angithi yonke imali ufuna ukuyidla akanaki. Iyona phela into eyinkinga ngithi akanaki ngoba yonke imali ufuna ukuyidla. Awukwazi ukuthi ungafika udla imali engaka uphinde ungayinaki futhi imali eqolo. Unomyeni wakho futhi
konke lokho awukunaki kodwa kusho ukuthi imali ufuna ukuyidla yonke. Wena Sicelo uhlulwe yini ukuthi uze kumina uzokhuluma nami kahle ekhaya lami? Ngizoza kanjani ngoba ufuna ukukhuluma nami? Angithi awufuni ukukhuluma nami. Ngitshele bani ukuthi angifuni ukukhuluma? Angithi awufuni ukukhuluma nami. Kunaloko uvele ungisazazela, angithi uvele ungisazazela ngendoda yakho. Ngoba uyazi ukuthi ngihamba ngenduku. Angikaze ngikwenze lokho. Ngoba uyazi ukuthi ngihamba ngenduku. Ungayikhuluma into engekho Sicelo. Angithi uyazi ukuthi ngihamba ngenduku, ungisazazela ngendoda yakho. Ufuna ukuduma ngami, ungayikhuluma. Angithi uyazi ukuthi mina ngihamba ngenduku, ufuna ukungisazazela ngendoda yakho. Uyakwazi ukuhamba ngenduku, uhlulwe yini pho ukuthi uze kumina? Angithi uyazi ukuthi izongishaya indoda yakho ngoba ngihamba ngenduku, angikwazi ukuthi ngenze lutho. Indoda yami igwalo ngangokuba ingashaya umuntu ogulayo. Ingangishaya phela ngoba iyazi ukuthi ngihamba ngenduku. Sicela iyona ndlela ongibonga ngayo. Iyona into eningayenza nobabili. Mina ngibuza ukuthi Sicela indlela yona ongibonga ngayo le. Angikubongi ngaleyo ndlela kodwa okungenzeka ningagcina. Wesicela uyakhumbula ukuthi ubugula kanjani? Uyakhumbula ukuthi wena ngiyakhumbula konke lokho. Yonke into ebengiyenza ibidinga imali. Mina engikushoyo kodwa ukuba kuthiwa ubukade ungicabangela bekufanele mina ngikaze ngacabangela Sicelo. Bekumele ngabe Angikaze kodwa mina ngingacabangela. bekumele ngabe ungenani ungizama ngemali yeqolo yengane. Mina imali yeqolo nayo leyo mali yeqolo yengane. Ingane yakho mina. Nayo lo mali yeqolo awungizami ngayo. Nayo lo mali yeqolo awungizami ngayo. Kumanjena wena uphila impilo ebuthebelele, mina angidli lutho. Mina sengiyaphatanisa ngisuza uhulumeni ngiyaphatanisa. Wena nendoda yakho nezingane zakho nidla kahle. Awuzingani kumina, awuzingani. Ngizoza kanjani ngoba nidla kahle? Angithi anifuni ukuthi ngize khona. Ufuna ukuthi sidla kahle ingakho ungezi. Angithi niyangivimba ukuthi ngize khona ngoba phela ngake ngafika. Ngathi mangifika indoda yakho yangixosha. Ngaqala ngaxoshwa wena ngase ngixoshwa indoda yakho. Yathi ayufuna umsindo. Ukhulumelani? Yathi ayufuna umsindo. Ukhulumelani? Kwakufanele ngenze njani bayithi ayufuna umsindo? Ukhulumelani iphutha? Ekubeni wayiwena wangibuza ukuthi ngifunani kwakho. Wena ephethe la uphethe umsangane. Angikuli. Ukugula nje phela ngalimala ey'nyaweni hayi ikhanda. Kuyakusanganisa lokugula kwakho. Ngalimala ey'nyaweni hayi ikhanda. Uyagula. Mina ngalimala ey'nyaweni hayi ikhanda. Uyagula wena. Angikuli. Wena uyagula. Wena umuntu ogulayo. Wena umuntu ogulayo. Wena umuntu ogulayo. Nganoma ngizwe kahle yini. Uthi izinto kade uzenza nobaba uMthembu ubuzibhala phansi for mhlawumbe imali oyisebenzisayo. Mhlawumbe uma ungangilinganisele imalini ogcina nisebenzisa nobaba uMthembu. Imhambise kodokotela mhlawumbe nilungisa nazi nemali ezesemsebenzini. Ngeke ngikwazi ukukuchaza lokho ngoba konke lokho kukudayari. Uvele kwalo dayari kanayo. Namanga lo. Namanga akanadayari. Akanakwadayari unamanga lo. Ngeke ukuba mhlawumbe usukhohliwe noma mhlawumbe nasebenzisa u10 rand noma u15 rand. Ngeke ungabe usukhohliwe lokho. Akazi uzobala malini ngoba unamanga. Mangicabanga manginga. Akazi ukuthi uzobala malini ngoba unamanga. Calculator ngoyena. Ngeke ucalculator ngoba amanga la ufuna ukwazi. Musu ukukhuluma. Amanga la ufuna ukwazi. Ukukhuluma into ebuzwayo. Amanga la ufuna ukwazi. Ukukhuluma into ebuzwayo musu ukukhuluma. Lalela ngiyaqeda amanga lawo. Ngithulile mina amanga lawo. Mina ngithulile ukukhuluma musu ukukhuluma. Wena nje kufanele yenzeke wena ukuthi phela ngicela. Imali engayisebenzisa mhlawumbe ingathi la mhlawumbe ko50. 50 bani 50 rand 50 something 50 rand asimnike ithuba yabona ukuthi amanga la 50 rand baba uMthembu asimnike wasebenza 50 rand nikele ithuba musukhuluma angithi ngibizela ngoba ngibizela ukuthi ufuna ukuzwa wasebenza 50 rand angithi ngibizela ngoba ngibizela ukuthi ufuna ukuzwa ngikubizela thula ke thula kulalela ukuthi ngithini thula kulalela ukuthi ngithini ngeke ngitshele wena ukuthi thula phela ulalela ukuthi ngithini ngeke ngitshele wena thula phela ulalela ukuthi ngithini wasebenza 50 rand thula phela ulalela asimnikeze babethuba khona somuzi ngeke lo ufuna ngimgqeme ukuze akwazi ukuthi hayi baba ufuna ngigqeme mina ufuna ngigqeme mina ukuze ukwazi ukuza ufuna ngigqeme ukuze ukwazi ukuza mina ufuna ngigqeme ukuze ukwazi ukuza ngoba ayikho lento yakho ufuna ngigqeme ngoba ayikho lento yakho oyenza ngayo ufuna ngigqeme ngoba ayikho lento yakho wasenza malini 50 rand wasenza 50 rand yona ndlela yokubonga ufuna ngigqeme wasenza 50 rand wena wadla imali yami uhlulwa yini wena ukuza kumina ngoba wena uyakwazi ukuza kwami wadla imali yami wena uyakwazi ukuza kwami uhlulwa yini ukuza kwami mina ngikufuna ngiya kanjani indodeni yakho ngoba indodeni yakho nayo iyangikhomba uyofuna nendodeni yami ngoba wena ngakuza kumina eyakini indoda yami eyakini indoda yami angithi iyangikhomba eyakini indoda yami
iyangikhomba mangifika Wenziwa kuba lento yiyona. hayi ufuna ngikugqeme Ufuna ukubukwa. ifika Ufuna usuwopha ukubukwa ngami. hayi angifuni ukubuka ngawe ufuna ngikugqeme Khama ngoba ngepayipi wena ubusizo ba kuyona yonke leyo nto. ulungile Ubani wangisiza impela obekukhipha wena? wangisiza Ubani impela obekwehlisa kunyusa yise emva ebhedlela? kwalokho wasudla imali Ubani yami obekwehlisa kunyusa ngeyimoto kisa manje komabhalane? nasenidla imali yami Ubuwenziwa ubani? angithi nasenidla imali yami kodwa Hlala phansi. Imalini nasenidla imali engayidli, yami. imalini engayidli. 1.2 Uhlulwa yini ukuthi uze million kumina nawo. uzozwa? Uhlulwa yini lo ukuthi 50 rand ushoyo Uhlulwa wena yini ukuza kumina uzozwa uyabona ukuthi ukuthi ngenzani namanje ngenzani ukhamba manje ngenzani? uthi 50 rand Ufuna ukugama. wena ngabe ngiyakugqema kumanje Ngigeme. wena ngabe ngiyakugqema kumanje Ngigeme, uhlulwa yini ukungigema manje? Ubanjwe yini? Sukuma lapha ungigeme. wena ngabe ngiyakugqema Sukuma manje kumanje ungigeme. wena ngabe ngiyakugqema Ungigeme. Wena ngabe ngiyakugqema kumanje. Ngicela le nto bhuti, ngicela ngisuse le nto. wena ngabe ngiyakugqema kumanje Wena ukhulumile ngathula. Mase kufanele ukukhulume mina. akusizi ukuthula kodwa imali yami ingekho imali yami ayikho kodwa uyidlile imali yami Mawami. Ubobuza kuqala ngaphambi uyidlile imali yami Ubobuza. Ngicela simnikeze ithuba mama naye. Ubobuza ungalokukhuluma. Nawe uchazile wakunikeza ithuba, sacela simnikeze ithuba naye achaze. Ukuze ngizwe ukuthi isimo sihamba kanjani. Mawami, ngizoqala ngicorrect la mama. Ngigqema kodwa La wesibani media akekho umuntu okuthiwa impondo. Akekho umuntu okuthiwa Ngigqema kodwa. uyinzula, akekho umuntu okuthiwa uyini. ngizomgqema Siyafana kodwa. sonke la mama. Ngiyabonga mama ukubaxolisa. Ngiyaxolisa nami babukela uma igama lisebenzisile. Ungaqhubeka uchaze mama. Emalini bengisakhuluma la endabeni yemali ukuthi mhlambe ngabe ngasebenzisa malini. La emalini mhlambe ngathi ngasebenza mhlambe la ko 50% ekuthenini ngithi bengiqasha abantu bemsiza mangabe ngingekho mhlambe mangabe ukuthi khona la ngibhizi khona ngikwazi ukuthi futhi ngifuna umuntu ozomsiza amise kodokotela kanjalo ukuthenga omaphampazi into enjalo into zokumklina yayibona nje into enjalo uyacabanga ukuthi umuntu ogulayo udinga izinto eziningi zokuthi asizakale kuningi nje bengikwenza ukuqasha imoto ngoba phela bengakwazi ukuyihambela lo muntu kufanele ngiqashe imoto imthathe ekhaya esuka ekhaya imoto ayikwazi ukungena ekhaya kufanele ngifuna umuntu ozomthatha ayombeka emotini naye imkhona ukuze kwazi ukuthi athatheke lapho imoto ahambe kaye la iyakhona noma esebuya futhi kufanele imshiye lapho imoto phinde ngifuna omunye umuntu futhi ozophinde futhi azomthatha lapho ayombeka ekhaya. Hayi ngiyakuzwa mawami. ayikwazi ukuthi kuba 1.2 Uqonda ukuthi wena sowusebenzise u600,000 ayikwazi ukuba ngey'ndleko 1.2 nje. million zababomthembu ke Impela nje ngithi impela kulapho impela. hayi uyidlile imali ayikwazi ukuba 1.2 million mawami ingane yakwenu ngicela uyena omdala kunawe ingane yakwenu uma uyisiza bowuyisiza ngoba ubheke something noma bowuyisiza ngwana kuyigazi lakho Bengingabheke lutho lutheni bengisiza ngoba kuyingane yakwethu esavundla naye esiswini sinye. yini ebidala ubhale phansi imali ozisebenzisile uma ukuthi buyisiza ngwana kuyingane yakwenu ngoba ubaba mechaza uyakhomba ukuthi awuxakekile nendawo ohlala kuyona ngiyeza ukuthi akuyena umuntu oxakekile yini bongayisizi ngokuthi ingane kakwenu ususele nayo yodwa siyashona lo makoti kwashona abazali senisenayo nobabili Into ebidala ukuthi ngibhale phansi ingoba akuqala ukwenzeka lokho. Khona omunye umntwana omhlobo wami owakwaba nayo inkinga. So ke ngayithola nami sengigaxela ngokumsiza kwami. So ke kusho ukuthi umqondo wami wavuleka lapho. okusho ukuthi ujwayele ukubasiza abantu abasobe senkingeni bezophunyelwa imali Angijwayele ukubasiza kusho ukuthi kwakuyiloyo nje umntwana loyo. uyadla noma wena uthi khona umunye umntwana wagaxela kuyena uyadla wagaxela kanjani uyadla Ngagaxela ngokuthi ezimalini awayekade eyibhalisile ngokugula awayekade ekugula wabhala mina ngoba mina ngithembile. So ke ithema seyiphuma imali eseyithola sengimnikezela zona kwacaca ukuthi unokukhononda. mango abantu bakuthembile yini pho wena ungakwenza ukuthembeka Angikaze mina ngingakwazi ukuthembeka. ngizokubuza umbuzo kodwa ma okay akazi ungakwenza ukuthembeka umfowenu okay ugulile wamsiza wa right noma ngaba 100% ithi singenile imali ubuyile wazomtshela ukuthi bhuti nayo imali isingenile nginemali ekangaka bhuti yini ocabanga ukuyenza njengoba ikhaya liwa
ukhona umuntu wesilisa. Imali iphumile ngithe ngingakayi kuyena. Yena wafika kumina sezongitshela ukuthi usezwile ukuthi imali seyiphumile. Ngathi mina uzwe ngobani ngoba mina bengisazofika kwena. Sihlale phansi sikhuluma. Kwadla ukuthi akasangenekiki useyangivuthela. Ikuphi okwenzile wena njalo umuntu ophethe imali ukuthi uhambe kumfowenu wakhe wafika evutha ngeke vele umuntu ongeka afike evutha ngeimali zakhe and futhi engekho right umbone umfowenu akekho right ngisho ihamba namanje akakabi right. Ikuphi wena wenza emva kwalokho njalo umuntu ophethe imali ekhaya kini ma kuyabheda wenza ukuthi ayidle kuyabheda ekhaya kini wayidla wenza ukuthi ayidle ubaba kanayo umfazi yaphuma wayidla umfana ilengane umama washela ubaba ngoba phela yaphuma wayidla akakwazi ukuziwashela. Ikuphi wena wakwenza ma njalo mfowenu kuba wayengicabanga kwakufanele eze kumina phela nansi imali yakho njengoba ngisho nje athi wena decide so-ke nangu-ke Athi decide. seqhamuke sefuhleleka-ke. akazange azafuna ungidecide mina Mina ngemali bengisesemaplanini ukuthi kwakumele ngikwazi kube ukuthi yimina ngimsize. odecidayo ngemali ngoba phela Hhayi imali ukuthi yakho bengeke ngize ngimsize. akwazi ngaba amaplani akhe Ngikwazi ukuthi ngimsize ngey'mali zakhe. for 3 years Yebo. imali kufanele kube phela eyami kudecide mina imake njobe ilapha ebhenki ma le mali isebhenki lakho Yebo. ubaba kana i-account Hayi akanayo. yini edatha angabi nayo ngoba wena bomsiza yini ungamsizanga ukuthi umthathe umise ebhenki novula account Bengisesemaplanini njengoba ngisho ngithi bengisesey'nhlelweni zokuthi ngikwazi ukuthi ngimlungisele. uplana for 3 years ukuthatha ubaba nebhenki yes kodwa for 3 years. imali 3 years. isikhathi eside. ubhizi uyadla Ngithi phela lapho for bekusekhona 3 years nalezo y'kweleti. Bengisahlela. Ngisakhokha ney'kweleti engangikade phela ngizenzile nake kade igula yena. azikho iy'kweleti azenzile Uzikhokha kanjani Ubedla ikweletu yami. ngemali yomuntu ngoba fa Ubedla imali yami azikho iy'kweleti azenzile uze kuyena uthi bhuti nansi imali ekhona njengoba Ungivezele ngisho azikho ibalance. iy'kweleti Ufike azenzile ne-bank statement na ibhalance bhuti ekhona siney'kweleti ezikanje ezingaka ezingaka bobona ukuthi senze ngayeke imali izikweletu ukumgqema Kusho ukuthi angicabanganga-ke lapho ngenxa yokuthi ngayitshela ukuthi ngoba ingane yasekhaya angeke ize ikwazi ukuthi ibe nenkinga. Kanti ingane yakini angizange kufanele ingabi nemali kufanele kube wona unemali ingane yakini ingabi nemali nangibuza ubhuti Hhayi ukuthi awunayo imali. anginayo phela imali ngoba ikuwena Utshelwe yimina ukuthi awunayo imali. ikuwena anginayo phela imali angithi kuwena uyayiklemuza yonke leyo mali ikuwena ngithi Utshelwe yimina ukuthi ngiyayiklemuza. kanti uyenzani Utshelwe yimina ukuthi Uyenzani ngiyayiklemuza imali. kanti? Mina engikutshelile Uyithwala ekhanda? ngiyayiklemuza. uyayidla Buza nje leyo kahle, mali buza kahle ungavedanulwe. uyayidla leyo Buza mali kahle ungalwi. ukuba leyo mali Ukulwa kwakho ukuba leyo mali akuzukusiza, buza awuyidla kahle, ngabe usuke ungalwi. wafika wanginika Buza ngabe kahle usuke wafika ungalwi. wanginika kuyiqiniso ma ukuthi uphila ngemali yempesheni manje ubhuti no 1.2 million Mangizwa besho. ngithi yabona uyazi ukuthi ngiphila ngemali empesheni kodwa imali yami ihleli kuwena uyidla nendoda yakho imali ihleli kuwena ekufanele ngabe imali uyinikeza mina kodwa uyidla nendoda yakho ukuthi ubungakacabangi ukunginika kucatshangwani ukuthi unginike imali yami ngoba kufanele ngabe unginika imali yami kucatshangwani Angishongo ukuthi bengingakacabangi. uthi ubusake emaplanini amaplani ane ngabe Bengisesemaplani unginika imali ngisesey'tsheleni yami nami ngisasethe izinto Awana amaplani engabe unginika imali yami. awana amaplani engabe unginika imali yami njengoba ngisho ukuthi kufanele ngabe Wena ngiyagqema ubugula wena ubugulela ba. kufanele ngabe ngiyagqema amaplani ane ngabe unginika Uyekeleni imali ukungigqema yami sicela. kufanele Uyekeleni ukungigqema. ngabe ngiyagqema Uyekeleni sicela ukungigqema. imali yami mina kufanele ngabe uyanginika yona. Uyekeleni sicela ukungigqema. Iyona ndlela yokungibonga. kufanele ngabe unginika imali yami wena Le ndlela owenza ngayo iyona kungidlela iyona yokungibonga. imali yami uzonginika nini Yabona khuluma mangase uzonginika uhlukane nini nalaba bangani bakho ohlangana nabo uzonginika nini Mangase imali uhlukane yami nalaba bangani bakho ohlangana umbuzo nabo wami ngami. uzonginika nini imali Zonke yami izinto zakho izokulungela. imali yami uzonginika nini Babeke phi labangani bakho abakutshala ngami. umbuzo wami uzonginika nini imali yami bese ke Mase mhlambe kufanele ukuthi ngikunike. okumanje Mase kufanele ukuthi ngikunike ngizokunika imali yakho. usadlela manje Angakadli imali yakho. Angithi uyabona ukuthi usadlela. Sayidlele yami hayi yakho. uyabona ukuthi usadlela imali Isadle yami yami hayi yakho. yini ke mina kufanele ngiyenzeke mina ukuze ngithole le mali yami Ukuthi ube angikwazi ukwehlisa Khulume umoya kahle. mina imali yami kuwena ukuthi ube kahle nje ukhulume kahle. angikwazi nami. ukwehlisa umoya mina imali yami kuwena
Kusho kufanele ngivuze isibhaxu ukuze ngithole imali yami. Olwani ulaka mawusuzwa kuthiwa kuphuma imali ukade ungenayo. Ayize phela imali kumina. Olwani ulaka. Wena ulani ulaka ukuthi ugcina imali yami. Mina nginalo ulaka. Uyigcinelani imali yomuntu Wena owazi khuluma kahle nami. Imali wazi kahle awunayo Wena imali. khuluma kahle nami. Angithi uyazi leyo mali akuyona yakho. Ngiyakwazi lokho. Manje umnikazi wayo imali. Utshelwe yimi enthi angizokunika. Unaka unginiki nje. Uboneni ukuthi angizokunika. Ukwanginika. Uzile kumina wazoyifuna. Ukwanginika. Uzile kumina wazoyifuna. Ukwanginika. Uzile kumina wazoyifuna. Ngeza nje. Indoda yakhe yangixosha. Ukhulumelani iphutha? Ngeza indoda yakhe yangixosha. Ukhulumelani iphutha? Ngeza indoda yakhe yangixosha. Ukhulumelani iphutha ngoba wena uhlangene nabantu wena abangafuni mina. Ngafika indoda yakhe Wena yangixosha. uhlangene nabantu abangafuni mina. Angithi wena washo wajenela mtsheleni lo muntu ujene akahambe. Ngangayisho kanjani leyo nto enganeni yakho? Naku nje wayisho ngoba usuthola imali. Ngoba uhlangene nabantu abangafuni. Angithi usuthola imali. Angithi usuthola imali. Angithi usuthola imali. Abantu uwena odathi uzogcina ngena abantu bangaphandle nomfowenu. Ngicela labantu elimele usicelo bebekude mina. Yes. Umuntu odathi bangene labantu wena. Ngiphikisa lapha. Ngendlela ekwenzeka ngayo ngingasho ngithi ngeke ngikuphikise kodwa akunjalo. Akunjalo kanjani? Kahle. Usicelo ngani uzwe ngabantu ukuthi imali yakhe isingenile wena udadewabo wazi umtshela. Wangangilinda ngani mina ngoba bengisazofika mina kuyena. Kulindweni. Mina bengisazofika Kulindweni. ngoba vele mina ngiyaya kuyena. Kulindweni. Yini azosayilinde ma umuntu elambile eswini umuntu engekho right. Yini azosayilinde? Into engingamenzeli yona. Imali yami kodwa kulindweni. Ayikho into engingamenzeli yona. Kulindweni ngemali yami. Lo ukuthi inkinga yakho Yini usafuna ukuyihlobisa? Etshwaleni. Busazoyihlobisa. Anginankinga ma imali yakhe noma usazoyihlobisa. Bengizomnika hayi ukuthi bengezomnika imali yakhe. Ubusazo. Bengisahlele izinto Busafuna ukuyihlobisa. ekutheni ngikwazi ukuthi ngiyomnikeza imali yakhe. Sihlale phansi sikhulume sibale nezinkinga esazenza. Kungani uma nginikezanga ubusazoyenzani kuqala ubuzoyidecorate noma uzoqhola ngeperfume lo manje ngoba phela bekufanele unginikeze imali yami akithi imali yami leyo angithi bekuyimali yami leyo Uyazi ukuthi imali yakho. Kungani ugodla imali yami Uyazi ukuthi imali yakho. mina umbuzo wami kungani ugodla imali yami Angigodlile imali yakho. bekumele ngabe imali yami uyinikeza mina kungani uyigodla Angigodlile sicela imali yakho ukuthi uyigodleleni pho yini obusayicabanga wesicela ubusacabanga isitulo lani uyayicabanga ukuthi kade unjani wena ubusacabanga ungibulala kodwa le mali uzobuza ukube kuyidla wesicela uyayicabanga ukuthi kade unjani ubusacabanga wena ungibulala kodwa le mali wesicela uyasicabanga ukuthi kade unjani umbuzo wami lo ubucabanga ungibulala kodwa isono le sami mali sicela ukuthi ngikwazi ukukusiza ukwazi Ubucabanga ukululama ungibulala kulento na? akuyiyona isono sami Umbuzo leso wami, sicela phendula umbuzo ubucabanga le ungibulala mali njengoba uthi kodwa le wena mali freeze nje iphume nini le mali mabe kutshela abangani ubucabanga ungibulala bathi iphume nini uyazi wena iphume nini bathi iphume nini ungibuzelani ngoba uyazi khuluma phela sicela ngoba wena wena into kufanele yaziyo ungitshele ukuthi ubucabangani ngani ngaleyo mali ubucabangani ngaleyo mali ubucabanga Phela ma ungibulala u2025 manje kusho ukuthi le mali iphume ubucabanga ungibulala wena 2022. ubucabanga ungibulala wena ukuze leyo mali iphume ngikubulaleleni ubucabanga ungibulala ngikubulaleleni yini pho yini obuyilindile yini obuyilindile ubucabanga ungibulala kuqala bengilinde ukuthi ngilungise izinto ekufanele mangiyilungise ngemali kabani yakho eyami phela imali ulungise awulungisi ngani imali ngemali zakho awulungisi ngani izinto ngey'mali zakho ubani Ufuna ukubulala obegula mina ubani obegula imina phela obegula imina umnikazi wemali Wesicelo, wena Wesicelo, ihlanganaphi imali yami Wesicelo. nawe wena ukuthi mina Wesicelo, begula ngesikhathi imali yakhe ubucanga ungibulala yini Wesicelo ngesikhathi imali yakhe ingakaphumi mina imali ngibuza ebikhokhela ukuthi abantu ubucanga ukwenze njani ubucanga ungibulala ibiqhamukaphi imali ebikhokhela ubucanga abantu ukwenze njani ubucanga ungibulala ubani obekhokhela Okay, abantu man, sacela Ubucanga ukhulume nami. ungibulala. ingakaphumi imali ibiqhamukaphi imali ubufunani wena ubufuna ungibulala ukuze Mawami. udle le mali Mawami. ukuze udle le mali bufuna ungibulala Into ebengikubizele yona mina. Ukuthi ifasi ibe nesisombululo ngale mali. kaganga lo ufuna abuyise imali Ukuthi yami sokwenza kanjani ukuze ufuna abuyise imali yami ifike ngoba ezandleni kuzonyiwa ufuna abuyise imali yami Siyabonga Ngiyayifuna mina imali umsizile yami. ubhuti. But sokucela sisibane imidi. Ngacela wenze inhlelo ukuthi uyithola kanjani imali yakhe. Ukuze ezovusa nalela khaya la kini. Kunezinto Ngiyayifuna mina imali mawuzidingayo. yami. Uyawusebenzisa umsamo? ngiyayifuna imali yami Sebenzisa. Kunezinto osazozidinga. Ezodinga ukuthi ubuyele ekhaya uyozenza lapha ekhaya. Uzoyishisa kuphi impepho kulela khaya? Lapho bengiseyinhlelweni vele zokuthi siyilungise lezo zinto ezinjenganalezo Iy'nhlelo izinto zakho. njengoba nje Yabona kuhle ikhaya ziney'nhlelo. kuyikhaya enjeya ngoba Kuhle bengazi ziney'nhlelo. vele mina ukuthi
mangase mina ngiyithathe yonke le Hathi mali yabo nginikeze uhleze yena, nenhlelo. ngeke kuze kwenzeke Akwazi ukuthi yenze into nje Ngeke kuze iqonde. kwenzeke lutho. Into nje iqonde mina straight bengifuna ukuthi kanje. ngiye kuyena Uhleze sengihlele kahle nenhlelo. sengimtshela ukuthi sengenza u1 no2 no3 Mina bengazi mina ukuthi So-ke mangenza manje wena-ke into bamba la, ngizokwenza into ukuthi ukuze sikwazi ukuthi yena siqhubeke nalolu uhleze hlelo. nenhlelo. Ngoba bengazi ukuthi mangase ngithathe injengoba injalo Inhlelo zakhe ayikho into ezendoda ezokwenzeka. yakhe. Ezakhe inhlelo ezendoda yakhe nomndeni wakhe. Awusho-ke mayithini iy'nhlelo zakho-ke kungihlebeleke nami ukuze mhlawumbe nowabo sicela uzokuthi wehla noma wehla umoya. Iy'nhlelo zami bekuwukuthi ngifuna ukuthi kulunge ikhaya. Ngimnikeze imali yokuthi ingane mayiqede esikoleni ikwazi ukuthi iqhubeke nokuthi ihambe iyofunda e-university. Uzomnikeza kanjani imali ma yokuthi ingane ikwazi ukuyofunda e-university? Kube kuwena oshoyo ukuthi ukuba wamnikeza leyo mali, le mali angaba yisekho. Angithi njengoba ingakumina, iy'nhlelo zami lezi engiyihlelayo ukuthi ngizokwazi ukuthi ingane phela izothi mayiqede esikoleni ngimnikeze imali yokuthi ingane ikwazi ukuthi ibhalisele yona imali, ihlale ngakuyona imali. Ingane. Hhayi ukuthi nginikeze yena. Lo wayelimele akayitholi imali. Lo wayelimele akayitholi imali Le uyakhontrola. mali nje wena wazi uyithini isahlindi lapha ebhenki lakho. Angikaze nje ngithinte uhafu engawuthinte wokuthi ngikhokhe iy'kweleti lezi Yes, uhafu. ngiqashe iy'moto esagula. Yes, uhafu. Nalokhu. Yes, uhafu. Kuyiphutha ma 1.2 million uhafu. ukuthi Uhafu 800,000 wena uhafu wafix. ku 1.2 million. Akulona iphutha. Njengoba ufiksile uzalela ba. Uzalela yena. So kuyimalini manje inzalo uma ucabanga? Uzothi 20,000. Kule minyaka nje Uzothi 20,000. 1.2 million phela bangabe ufiksile. mangicabanga Ngeke kahle ungitshele ngibuyise ukuthi umqondo la kahle. 20,000. Mhlawumbe la ku 25. 25 rand. 25,000 inzalo. Ayikwazi imali engaka ukuthi mawuyifiksile izala imali engaka. ma. Ayikwazi. Ngizokubuza omunye umbuzo futhi ngoba before khona i-research engiyenzile ngawo. Unamabhosha ma? Unama-truck, unogandaganda, no-truck lithuthela abantu ihlabathi. Unogandaganda olungisela abantu ama-site. Ubuya uqashile abantu bey'nkontraka abangenayo ama-TB. Lezi zinto uzithenge ngicanti kuphume le mali kwaphela unyaka wathenga lezi zinto. Yini edathi kuphume le mali uthenge lezi zinto? Kusho ukuthi umyeni wami unenkampani yakhe. Unenkampani yakhe umyeni wami. So kithe mayiphuma imali kwaqondana nokube umyeni wami naye uphunyelwe iy'mali zakhe kule nkampani yakhe asebenza kuyona. Ngase ngihamba-ke silungisa-ke sithenga lezi zinto esiy'thengile-ke. Mina manje ukuphikisa. Ugandaganda ubhale ngendoda, ugandaganda nama-truck. Ibhusha libiza wena, ibhoki store ibiza wena, ithaveli ibiza wena. Ngeke abani imali. Wena imali yokuthenga lezi zinto uyithathe. Ngeke abani imali. Ngiyayisebenza mina. Ngeke abani Umyeni imali. wami naye uyasebenza. Ngeke abani So-ke imali. sahlanganisa-ke. Mina ngokuthula kwami ubaba wakho akanawo amabhizinisi. Angazi lokho kusho ukuthi ukuthathelaphi. Kodwa ubaba wakho akanawo amabhizinisi. Ubaba wakho esebenza kuqala. Wagcoshwa futhi emsebenzini. Akasasebenzi manje. Manje angazi ukuthi yiphi le mali othi wena wayiclaim emsebenzini ebhizinisini lakhe kwasho kwacima kanjani. Angazi ukuthi ukhuluma ngani. Baba kwami wayesebenza kuqala waphuma emsebenzini. So-ke imali aphuma nayo lapho iyona wazi ukuthi ayisave ukuze sikwazi ukuthi sikhande lekwesakukhanda. Yebo veza mama ukuthi akhona amanye amabhizinisi kodwa wakhande ngale mali. Akhona amanye amabhizinisi akhona esiwakhande ngayo nayo le mali. Kodwa manje mina Uhafu ngisele ngaphandle mina. Awusele ngaphandle. Angithi angaze ngithole lutho, angazi Awusele lutho. ngaphandle ukuba uyakwazi. Angazi lutho. Awukwazi ungitshele kufanele ngabe wangitshela. Ukuba uyakwazi ukusondela eduze kwami njengodadewethu. Ngingasondela kanjani? Ngabe yonke into Yini engenza ngisondele ngabe wena uyangitshela. No usele ngaphandle phela ma umuntu
umnikazi wemali mawukuthi ngizokwazi ngani uyenza i-profit imali yakhe. ngizokwazi Kodwa ngani yena ngoba akatholi lutho futhi akazi. ngasondela kanjani ungangitsheleli lutho Njengoba ngisho nje bengade ngisasho ngithi bengiseseyinhlelweni ngisesemaplanini ukuthi ngikwazi ukuthi ngimlungisele. wakwenziwa kanjani ukuthi umuntu usondele entweni angayazi Bengisesemaplanini ngiseseyinhlelweni. ungasondela kanjani entweni ongayazi Manje amabhizinisi azobuyela kanjani kumnikazi wawo? Ngizokwazi ukuthi kulawa khona ngikwazi ukuhlukanisa phakathi kube khona engimnika kona. Njenganani? Ake ngithi ngingamnikeza mhlambe ithaveli. Okay, ngicela ukubuza kuyena. Bhuti, imali yakho yakhe inebhusha. Imali yakho inebhusha, ibhokley store, ithaveni. Yikuphi okufuna kulezi zinto zontathu? mina manje engingakufuna ngingayifuna mina ilokhu zanithaveni ngeke ngikuthathe konke ngoba naye ungisizile kukhula ngenzele kona ngeke ngize ngikuthathe konke kodwa menganginika nje kokukodwa menganginikeza ithaveni ulungile ibhusha ibhokley store kungasala ngakuyena ngoba nako lokazonginika kona kuzobe kuyilegacy yengane le yami menganginika kona anginankinga menganginika kona akunankinga Ema-ke mina ngokubona kwami awunawo amandla okuranisha ibhizinisi okwamanje. Mhlawumbe yiphi indlela engenza ngayo nosisi wakho ngoba ngifuna la siphume nixolelene. Kunemali ayifiksile usisi wakho 800,000 efasilandelela ukuthi leyo mali masiphuma iwele ezandleni zakho. Mhlambe kusengayithola yini profit kodwa lo 800,000 uwonke fawuwele ezandleni zakho. Ngoba phela lamabhizinisi awenzile asezalena akhipha imali yakho seyizale amabhizinisi awu3. Njana ingane zandawonye and uzokudinga futhi ngeyilanga wena fawumshisela impela. mina engingakusho njengamanje ukuthi ingane njengamanje ngoba isiuqedile umatric yenza ibhizinisi account No baba. mina Asingaphambanisi baba uthe ingane ithe ifuna ugrade 11 ngonyaka ozayo ka-matric ingane ina 16 ifuna ugrade 11 yenze kodwa kunezifundo ezenzayo eceleni zebhizinisi accounting uyabona njengoba nje ifunda kushuthi kuzobe ngiqeqeshelela lokho kodwa yena okwamanje uzobe eqhubeka ngoba angikwazi mina ukuqhubeka nento uyena ozobe eqhubeka okwamanje nento kuzothi uma ngabe-ke izinto seyihleleka ingane isingakwazi ukuthi ibuyele entweni kodwa okwamanje uyena ozobe eqhubeka ngoba angikwazi mina njengamanje ukuthi ngayirun ibhizinisi ibhizinisi izobe iqhubeka irun uyena. Okay. Izobe iqhubeka irun uyena. Isicelo sami esithi le mali mhlambe nefix isikhathi esinganani lo 800,000 Bekusewunyaka. beni 10 mhlambe ngiyoyiclaima nini ngidinga nini Ngangithe ngizoyikhipha ba manje. 25 manje Ngangithe ngizoyikhipha ngo-27. 27 bengicela enganyakweni lo anduyisizile futhi siyabonga lapho sisibani imidi bengicela ukuthi lo 800,000 ufake kuyena mhlambe ke siningaxoxisana njengani nobhudi nosisi mhlambe usungayithola ke profit wena okunye la ethaveni ngeke azabe nawo amandla ukuyiranisha mhlambe singenza kanjani ngenyanga wena uzoqhubeka uranisha nodwa uranisha ngenyanga kube khona akutholayo naye angani noma siyavumelana lapho Siyavumelana. mhlambe plus or minus ngenyanga ngemali ethaveni ungomfakela malini Ngamfakela u5,000. ngenyanga noma bese ngicela iKristo noma wenza u8
waplana ukushiyelile ibhusha ne-bottle store. Yeah. Kahle kahle ngabe ngithi yonke ni-profit ngenyanga iza kuyena. So ngokuthi-ke uwena omgadelile and uwena futhi uyazi abasebenzi bahola kanjani, into ezikanjalo. Njengoba ngisho nje ngithi bengisahlela izinto ngisazama ukuyilungisa ngendlela ebengizama ukuthi ngiyilungatha ngayo. So-ke kusho ukuthi-ke yena-ke wayesiyaxhamazela-ke. Akunankinga, enikushoyo ngizokulungisa, ngizokwenza. Bhuti wami, Ngakujabulela lokho. bhuti wami, Ngakujabulela lokho. kushuthi ngenyanga Ngakujabulela. usisi wakho uzokunikeza 8,000 wasethaveni. Ngakujabulela lokho. Imali efiksiwe izophuma 27. ngo-2027, 2025 manje. Futhi imali usisi wakho kade seyisebenzisile kule mali u-40,000. No, 400,000. Ile mali yaphuma emsebenzini. Yeah. Futhi yonke lenye isizoza kuwena. Plus ithaveni. Ngakujabulela lokho. Mhlawumbe ungayibongela uthini kusisi wakho? Cha mhlawumbe nomoya sowehlile, ngeke usamgqema usisi wakho nyathi ufuna ukumgqema ngenduku. Hayi ngeke ngisamgqema. Kuphela nje ngingabonga kusisi, ngiyabonga sisi wami ukuthi ukhona obukade ungicabangele kona. Noma kona bekade ngingazi mina. Ngoba kusho ukuthi ubukade ukwenza ngale esithe kodwa lokho ngiyakubonga lokho. Mina engingakusho nje kuwena ngiyabonga konke ongenzele kona kuze uzoshaya isikhathi samanje. Ngiyabonga futhi nokuthi uzokwazi ukuthi ungenzele leso simo esinjalo. Ngikubonga kakhulu. Ngikubonga kakhulu, izandla edlula ikhanda. Ngiyabonga kakhulu mntama. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Nami ngiyabonga makuthi uyaneliseka. Nawe Ngenhliziyo kodwa futhi emhlophe ngiyabonga. nawe kodwa futhi uyazi ufakaza inhliziyo yakho ukuthi bengikubhekelela. Hayi Inkinga ikona ukuthi usuke uthatha abantu bangaphandle ubafake phakathi kwethu. Angikaze ngingakubhekeleli. Asikudlulise lokho. Angikaze Yabona nje nje manje ngingakubhekeleli nangelilodwa ilanga. njengamanje nje mina nje ukubonga into engiyibonga kuwena. Asikudlulise lokho, ngiyabonga kakhulu kuwena. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyakuzwa-ke kuwena. mawukuthi uyabonga. Namanje ngisaqhubeka ngiyabonga ngisakubhekelela. Ngisakubhekelela namanje. Angikaze ngingakubhekeleli. Izandla edlula ikhanda. Izandla edlula ikhanda. Siyabonga Izandla edlula ikhanda. Ngiyabonga babukeli kakhulu. besibani media. Ngiyabonga kakhulu. Mangase nje ukhipha abantu phakathi kwethu sobabili. Yonke into yethu izohleleka izohamba kahle. Ngibonga nje, sengibonga noSibani Media. Sengikwazi nokubamba ikhehla eluMandela. Babukeli besibani media kuthiwa imali ayithezeni nenkomo. Sokusho into efana nale. Umuntu ade ufuna ukugqema abantu ngeenduku manje. Uyena useyahleka usejabule. Siyabonga bafowethu, ngicela bafowethu okwenzeka kubhoti ungamehleli omunye. Umuntu mekusiza ngeimali zakho enza phela na ukuthi ulokhu umlandelela ukuthi kwenzakalani ngeimali zakho. Nenye into umama bekhala ngokuthi umfowabo umlethele abantu bangaphandle. Into edathi uze kungena abantu bangaphandle. Uyena umama abenza ukuthi kungena abantu bangaphandle ukuthi angafuni ukutshela umfowabo ukuthi kwenzakalani. Kodwa ngiyabonga bafowethu, umama uthi uzomnikeza ubhuti imali yakhe efiksiwe u-800,000 wamnikeza ithaveni. Njalo ngenyanga uzomnikeza u-8,000. Nobaba uMthembu uzibongelile bafowethu. Kwemanje nangu unikeza u100 uyajabula uyabonga. Siyabonga kakhulu bafowethu. Nisibani Sithathu. Mfowethu, Sithathu. ngane yakwethu. bafowethu. Wena. Siyabonga kakhulu bafowethu, ngicela niyazibona ingane zandawonye. Zijabule yifile. Ngibonga Sisibani media kakhulu, bafowethu. sithathu. Siyabonga Ngibonga kakhulu, Bonga lo sisithathu. amkhiza bafowethu. Ngeweekend bafowethu abalandeli besibani media ngizobe ngiseswazini. Ayinkinga ke angifonele ngiseswazini ngoba phela inamba nginayo. Kodwa ngeweekend ngizobe ngiseswazini ngizobe ngihambile ngomsebenzi. Ngizobe ngihambe ngokunye bafowethu. Ngiyabonga abalandeli besibani media.